Sanibonani webafethu. Ninjani, niyaphila? Asithembe niyaphila. Ngicela ukwenza le video lena ngiyenzele nje wonke umuntu osebenza kunoma yimuphi umnyango kahulumeni. Kunoma yimuphi nje umnyango kahulumeni osebenza kuwo. Ngifuna nje ukudlulisana umlayezo ukuthi njengoba usebenza kulowo mnyango kahulumeni, kungenzeka ukuthi ubhekane nama-challenges amaningi. Kungenzeka sikhuluma nje kuwumanje ubhekene nawo ama-challenge amaningi. Nayi into engifuna uyazi ukuthi if kuwukuthi kunento njengamanje ohehwa ngayo, mhlampe kungaba ukuphakanyiswa esikhundleni sokuthi uzophakanyiswa esikhundleni, noma mhlampe uzonikwa imali ethile, noma uzonikwa ithenda ethile, noma nje kuzokwenzakalani. Nasi isixwayiso ukuthi ngicela unake konke okwenzeka lapha kuMadlanga Commission, unake konke okwenzeka lapha ku-ad hoc committee, ubone ukuthi noma ngabe yini eyenzeka ngasese noma in private, ekugcineni igcine ivelile. And kungenzeka uma ngabe igcine ivela, igcine leyo nto leyo ohehwa ngayo, mhlampe uma ugcina kuwukuthi uyayenza le nto ngenxa yokuthi ufuna lokho othenjiswa kona, yazi ukuthi kuzovela ngelinye ilanga. And uma kwenzeka kuvela, kungenzeka ugcine ufisa ukudatshukelwa, noma kungenzeka mhlampe ugcina senkingeni okuwukuthi akuseyona nenkinga yakho kuphela, seyinkinga mhlampe ezogcina i-affect-a nomndeni wakho, abantwana bakho, unkosikazi wakho, umndeni wakini, abangani bakho, mhlampe abantu okungenzeka mhlampe bafile bad ukuthi manje sewusesimeni sokuthi manje kungenzeka uyobhekana nomthetho, kungenzeka uboshwe, kungenzeka uye ejele. Entweni obungayi-avoid-a, entweni obungayi-prevent-a ukuthi yenzeke. In short, ngizothi lalela unembeza wakho kuqala, yenqaba ukuzifaka ezintweni okungenzeka ukuthi zigcine zikufaka enkingeni later, ukuthi uyithole sewuyofakaza noma mhlampe sewuyolwa, ulwela impilo yakho, ulwela isithunzi sakho phambi kwenkantolo and all that. Entweni avoid-a nje ukuzihlanganisa nayo yonke into. Thatha noma yini njengamanje ekuhehela ebubini, njengokuthi mhlampe kune-python noma inhlwathi imi phambi kwakho njengamanje ifuna ukukuthandela, baleka, ubaleka, ngoba once wavumela le nhlwathi noma le python yaku-surround-a, izogcina ikufohloza amathambo, ikufohloze, ekugcineni kwako konke ikubulale, ugcine ufile bese iyakugwinya kuphele ngawe. Yiloko nje ufuna ukwazi, uma ngabe usebenzela uhulumeni, usebenzela abantu, lo msebenzi onikwe wona ukuthi unikeze abantu i-service, ungatshontshi kubantu. Yiloko okufuna ukwazi, ngoba at the end of the day ngeke kuze kuhambe kahle. Noma kwamanje ungayijabulela le nto ozobe uyitholile, kodwa later on kungenzeka ikujikele, mhlampe kwesinye isikhathi noma ingasajikelanga wena, uthole ukuthi izojikela aba-close nawe. Can you imagine into wena ozifaka kuyo manje, uthole ukuthi seyigcine i-affect abantu wena obathandayo, nothi uyabakhathalela iy'ngane zakho nefamily yakho. So isixwayiso nje lesi sokuthi ake saneliswe yiloko esikuholayo, asaneliswe yileyo salary esiyitholayo, saneliswe yiyo, singafuni okungaphezu kwalokho esikuthola ngendlela e-right. Silalele unembeza bafowethu, ngoba I'm sure ukuthi unembeza usuke ulokutshela ukuthi ungayenzi le nto, lalela unembeza wakho. uNkulunkulu wawudala unembeza ngamabomu ukuthi awufake ngaphakathi kuwe, uzwiwe nguwe kuphela, ukhulume nawe kuphela, ungaboni omunye umuntu. Lalela unembeza wakho, ube neqiniso, ukhulume iqiniso, wenze iqiniso ngaso sonke isikhathi. Ungalwi nonembeza wakho, ungawuvumeli unembeza wakho ukuthi ushe ngaphakathi ugcine ungasasebenzi, ngoba ngaleyo ndlela uNkulunkulu ngeke umehlule, uyokwenza athi kugcine kuvelile. Ngiyabonga mfowethu kaMkhonza lo.